Africa, my continent. Africa, my home. Africa, the land of our ancestors. Africa, the land of my birth. Africa, the continent of hope. Africa. Ubuntu umphako ongaboli. Fihla ihlazo kamakhelwane. Yilokho kuphela sokusho bese siyahamba. Angiqale ngibonge mhlambe SABC Ukhozi FM lapho engisebenza khona lapho engitohoza khona abazivumelayo lokuthi futhi kuyahambisana nezifiso nezimfuno zenkampani esisebenzayo ukuthi si revive a spirit of ubuntu. Silana today ngoba bakwazile ukuthi basinike nje leyo platform ukuthi ke wenze noma yini ezokwazi ukuthi yenze njani kubenefite umuntu ngoba la sisebenza khona mhlawumbe iminxa mithathu kufanele ukuthi kube yini SABC Ukhozi FM olusebenzelayo lubenefite ngokuthi ukhona. Number 2 bese kuba umlaleli okuyena ofaka imali ukuze sihole bese kuzogcina wena. Nthatha iminxa ideal food. Siyabonga kakhulu SABC management eGoli, management eThekwini, siyabonga kakhulu ngoba ukunginika leli thuba kwenza ukuthi lenke etshalwe kimi ikwazi ukuthi isheshe ifinyelele wonke umuntu ngoba okwame ngumele ngiqashelwe ukwenza lokho kuthiwa i-traffic report yabona i-road safety ngiqashelwe lokho kodwa leso sikhathi esincane uyakwazi ukubuka ikhala njengomama Dela phathe ethi uyantshontsha siyakwazi ukuthi untshontshe ubuke ukuthi yini masebenzela abantu okuthiwa 7.6 million 7.9 million yini ongayenza ukuthi nabo mabehambe emgwaqweni ethi ngeke ngalilaleli ukhozi ngoba ukhozi angigcini ngokulalela kodwa kuhambe kuyoba nento ezokwenza ukuthi nami makukhona okungehlelayo mabekwazile ukufika ithobeka amanxeba bese ke zonke ke ezinye inhlaka lezokusakaza siyabonga kakhulu ngoba udaba la ekhaya belingaphethwe ukhozi phela belingaphethwe SABC phela wonke umuntu ubekwazile ukuthi abambe iqhaza ifamily yo TikTok family yo Facebook. Uma ke sikhuluma ke sesithole lo mbiko singakwazi ukuxhumana nomndeni ngawucinga kulona ukhozi umndeni kwayibona abezwayo labezwa khona base besondela ukuthi ke singabamba kanjani ngoba makunesika kunomuka ovelayo wena kufanele wena msebenze njani usheshe ufike lapho ububhuti wakho nomdala ububhuti wakho nomncane ubuke ukuthi kuphi la ungabamba khona ukhumbule ukuthi abantu mabesemanzini baveli bekhungatheke bengabe sayibona indlela ukuthi yipi okubalekile ukuthi mase kuvele umuka kanje sekubalekile ukuthi thina ngisho bebaya afforda masifika omama bethe shaye odongeni sife sithi hlalani nje kanjani thina sokugijima sibonga ukuthi ubani sibabizayo bebambe kungcono ukuthi bethi beseyinhlungwini kodwa bazi ukuthi kunabantu abazobathumela bangixhumanisile ke noZanele uZanele ke kusho ukuthi wena besicoordinator naye eseGoli emva kaZanele kwangena Mama Phumulo kohlalo kwaNational kwaSantaco wamatekisi sayibamba nje sobathathu sayigijimisa lento sayigijimisa kodwa okwenzekile mhlawumbe ngizokusho la ongeke fanele futhi ngingakusho ukuthi uma sikhuluma bakhona abantu abarespondile esebebuzwa ithini account ngoba basheshe befike lapho bayazi ubuntu thina yiloko ithini account ukuze sikwazi ukuthinta wayiletha uZanele sayifaka le account bafika abafike kumina mhlawumbe babe bathathu owangiqale ngobuild it uLundi sakhuluma nobuild it uLundi umanager akhona sike sasebenza naye sakha indlu kwaNongoma kaMama owayinukubeziwe ibona babekwazi ukubamba nje iqhaza kakhulu manager akhona sakhuluma wathi uzozezovela bavelile ngicine bengilethela nje ithomba bavelile bephethe no George itank 5,000 liters. Yes. Kuthe kusenjalo khona insizwa zase ungakafiki lapho. Kuthe sekunesidididi sendaba zeDNA ukuthi sekufuneke iDNA kuthathwe umama ayeGoli. Insizwa ezwile lapho ngoba besikhuluma phela eRadio sikhuluma ku social media. Khona insizwa kwaSibiya yakwaSenkandla kuthiwa uDiliza. Yathi hayi mina khuleka ngwenye ufuna ngehle nini ngathi Zanele khona insizwe ethi izomlanda uma wengane ekhaya
uZanele uthe sakhuluma nomndeni insizwa yaphuma leGoli uDiliza ngemoto yakhe singafake lutho kulo mzuzu bengisakhulume noMasango ophethe amaphoyisa lapha eMelmont ngithi indoda uDizila sinawo phela uhlanganisa negeng noma ilena yenu lokhuza discretion yabona bayazi discretion siye uthe ebuya uZanele ezosho ukuthi ekhaya bathi no ngeke kuvumeleke ukuthi asuke ecansini lenze bese for Christ mathi sakusibamba lapho ungasanyakaza esase for Christ asimfakele Dizila asimfakele lutho kuleso sikhathi besikade sisakhuluma ni wathi hayi umama siyamlanda mawengane ba kuyaphuthuma ngale khonakeleka kuthiwa manje kufuneka iDNA sekufuna kuthathwe masolinda amaphoyisa kuzosithathela isikhathi ngoba yozofika ngolwesihlanu sathi hayi ngeke phela okwethu ukuthi senze ngayo indlela uthe ufika lo 3000 kaMasango neteam yakhe umfice sese for Christ siyabonga kakhulu uDiliza waSpiya eNkandla sibonge kakhulu uMasango neteam yakhe Masango phethe amaphoyisa lapha eMelmont umphathi omkhulu siyabonga kakhulu ngemshiye kumeya ubaba uNtshangase yena ebesiloku sikhuluma naye engithembisa ukuthi uzothumela iteam yakhe iyobheka ukuthi kuphi la engabamba khona ngoba inhloso yethu ukuthi umndeni awunganyakazi umndeni awunyakaze zinhlungu umndeni awunyakaze usho ukuthi ufuna ukuthi kodwa thina sikhona nesululende futhi uMasipala kwabanjalo angitshela umeya uNtshangase ukuthi hayi khona ithimbe sethunyelwe athi okay sekuyalunga ke manje as long as umndeni uzolokhu uhleli sifihla ihlazo kamakhelwane ubuntu umphako ongabuli reviving the spirit of ubuntu ezinye insizwa zase Maritzburg zama Uber ezafona iholwa insizwa kwaShane zathi kuphi la singabamba khona ngathi mina hayi nansi account mawuthi uzobamba mina nginike account zafakwe account zaletha proof of payment zathi 9100 ngathi kulungile Zanele kanti khona abangcwabi abafike before kungakashiya ukuthi songcwaba nini 21st century bafika bathi babomsweni sizwile ukhala sikhona thina available ngathi ngathumela kuZanele kanti umama Maphumulo ngapha usefika nezakhe mama Maphumulo nawo usephethe ezakhe uthi imphethe icebo lethu la awume kancane futhi thina singapha ngaseGoli ngithena uhlalo national unamandla amakhulu umuntu ohlalo national mina nginamandla ngase ngivele ngithula angabange ngisaya kwa 21st ngiyosho ukuthi sengithathela amandla abantu bemzila abantu bamatekisi lo mama lo unamatekisi manje abantu abajwayele ukudla nemzila noma amaphemithi engekho bayidla imzila wawudla kanjalo ke umzila we21st century obekuyona efike eqala Nkosi yami ithi songcwaba wathi mina ngiphethe icebo lethu naka amakhosazana ke ecebo lethu wawudla kanjalo umzila ngeke ngisho lutho ngoba nomyeni wakhe ngapha eSouth Coast uyena ophethe namandla amatekisi kwaMaphumulo ngeke uzukwazi ukwenza lutho ngoba igang le uyayazi angithi uyazi igang olokhuza olokhuza kwaba ukuthi ke emva kwafika mina ngibala lokho bese ngihamba kuphela ubuntu spirit of ubuntu nje ilokho engifuna ngifisa mina masikhuluma ngoba into engiyishoyo noma ikuphi ngikhona ngithi akufanele ufike emzini womuntu konakele kunesiga kunomuko hambile ngisizandla kanti uphuma ejele hawu hamba ushiba izandla ngathi ulahlwe icala lesondlo sengane futhi ongayizali hayi mawuye emzini womuntu awukwazi kwakuvele kokakudalo angithi nasazi ihlangwana ngithi sasenzwelana ukuthi sifake etshwaleni kwakusuka utshwala uthi ukuthi insuku bese zincane kwaphekwa akwangavuthwa bese kufakwa ihlangu sizosheshisa ukuthi imvubelo kusheshe kulunge ngoba vele bengahleliwe bapho mama bafika emzini womuntu bethola amahewu bethole utshwala ukuthi okay singa hawu namabhece namathanga sivuselela akudingi ukuthi uze mhlawumbe uyozuphathe cha lokho kusegcekeni umtsholo namazambane kodwa akungekho lapho ngisekutheni kwafika khona inye insizwa kwabiyela kuthiwa uvika biyela yaziwa ke ngendlela eziningi kodwa uvika biyela ngithe mangifika kuyena ngimfonela naye ngithi ngwenya busuzwile wathi ngizwile ngathi ngwenya mina ngithembe nina
ayikho into engizoyenza ngithembe nini. Okay, ngiqale yakwaKhumalo eFryhead esebenza ngale eMpumalanga ngishayela amaloli kwa SG Cole. Yena uthe inkosi yami nawu 500 manje ngikabi angaholi faka nawu 500. Asimshayela isandla wase. Ufuna ukuzobe khona umuntu ozosala. Bese kuba ke ngivale ngovika uvika le team yakhe bayibiza ngani iforum iKing Cetshwayo business forum. Yeah. Bona bathatha iaccount kaZanele bafaka bebethe bano 20,000 ngibone sebefaka u25,000 bathi nawo 25,000 okwami yilokho mina ngifuna umndeni onganyakazi okwami yilokho ngifuna unganyakazi so kanti umama Phumulo ke usezofika ehambe neyakhe kwathi hayi phethe icebo lethu sizokwenza 1 no 2 no 3 ngeke ngimkhulumele ngoba ngabe sengimdlela umzila kodwa engizama ukusho ukuthi bafowethu masibekiwe emsakazweni bese kuxhumana nokuthi ekhaya ukhuliswe kanjani bese uyihambisa kanje lento umsakazo ungalishintsha izwe singayifaka lento ubuntu angifuni ukukhuluma indaba yengane nomhobholo nomoya omubi nomgolo odala ukuthi lengane ibulawe kodwa ke angeke ngihambe ngingasho ukuthi ke ufema yami unkampani umnumzana uDumo Siboniso siyesikhuluma naye wathi ngimdlulisele amazwi enduduzo naye ubambekile ubanjwe lokho kumbambile kodwa naye okunye nje abazozama ukuthi bekukhulume kakhulu ilento yokuthi ke imoto lezi e-hailing kubonakala ukuthi imithetho iyaregulator ngendlela okuyiyona bekwazi ukusebenza kuba phela wonke umuntu ufuna isinkwa akekho umuntu akufuna ukuthi avimbeleke kodwa lento le omama khulekane ngoba izingane zenu izingane zethu izona ezizinkabi izona ezinqoma abantu uthola ukuthi ekhaya siyadla sidla isiqalekiso umuzi wakhiwe ngesiqalekiso kungcono ke mina ubambuye ngihlale nazo ngiyazazi mayisebuya ngale umuntu esebuya ubonga ukuthi usemayoywana usephelele ushatini lento yokubulala abantu bafowethu ngeke sikusendawo phumani kulesi sikole sokubulala abantu hamba uyozama musa kusukela isiqalekiso sihlalele usilethe phakathi kweceke phakathi kwekhaya uthola ukuthi ingane zakho zidla kahle ezinye ingane ayisadli la ekhaya impuphu ayisezungena akusezukuba khona lutho phezulu kwetafula ngenxa yakho ngenxa nje yobunja futhi ayizinja umhopolo nomoya omubi siyanicela bese ke elokugcina lithe umama kufanele ukuthi athole umsebenzi bakithi ngicela mina mase nimqashile bese niyangibiza ngizonenzisa i-interview ukuthi ke umqashile kunje ungambuzi ukuthi ama qualifications akhe nawa khuluma kahle ngoba ngiyagudla njalo mama Phumulo ngikhuluma kahle ngoba i-backup yami ngikhuluma kahle ngoba kunomeya ngikhuluma kahle ngoba kuno-MM ngikhuluma kahle ophongolo MM sasina emasociation e121 battalion kanti uyafunda ngale ngemuva uqhubha ngamadola sikhuluma kahle hawukuno deputy mayor sikhuluma kahle ukuthi isebandla wonke umuntu makukhona angakwenza for umama akahlale leso nsuku bese ke niyangibiza ningifonele hayi sesimqashile hayi ke sesoyikhuluma ibe mnandi ukuthi ngokufa kwenkosi uZiya ngambona I thank you